Umthwalo nje ulaphayana ekhoneni. Laphayana ekhoneni. Shaya, shaya. Ubaba. Shaya. Ngoba shaya. Hayi, shaya. Hayi, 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 hayi. Angaze ngiyibone Ifa. Angaze ngiyibone. Shaya makhelwane wenze shaya uthi ifile. Hey. Waze wangisiza ngekhekhe yazi ngathi uyazi ukuthi ngithanda kanjani. Hawu phela abelungu bahlezi besibhakela amakhekhe. Amaredi uzothiwa khona amaredi. Ningisizile le nyoka ngathi ngaphinde ngiqhamukeni. Bengiyothola nini ikhekhe? Engaka nokwenza inyoka bengiqala. Hayi kodwa usizile bandla. Yazi la ekhaya ungafela endlini ngitshele. Abantu bakhona Lethele inkosi. bavele bahambe bonke. Yangifela amazambane lapha ekhaya. Bahambe bonke abantu usale udliwe izinto. Phinde ugcwaliswe la. Awu phela wena. Jwayele ungiyini enjalo. Le drink. Uphinde Ufuna uyifaka amanzi. uphinde futhi kungasiki ihlahla kungene enye inyoka. Uyabona mina bengizongcwatshwa nje namhlanje. Cishe yangibulala inyoka isho ikhipha ulimi. Wasiza wafika. Yazi namanje sisashwamile, sisashwabene. Angiyazi into enje. Inyoka sesishaya ekamereni lakho. Hey, angiyakutshela usuka sa into engaka. Ingadlanga yenyoka. Imani lo. Hayi. Kwenzekeni? Ithi inyoka inkade isekamereni. Ithi ithi. Ispin cake angiyakutshela inqibeza nolimi. Imali. Nayenza njani? Ini angibheki inyoka phela. Ngiyibulele. Angiyakutshela Wangishayela inyoka. Nayithi. Hayi, hayi, bekukubi mfana. Yabo lapha bengathi uBruce Lee noVan Damme ngiyakutshela. Khona into engiyenza. Ye. Nje mina. Hamba. Ini! Hayibo. Kobani? Kobani? Hayibo! Hamba. Hayi ngeke! Bafasa namakhanda mina Ulimi, ulimi lomuntu. Baba Hayi, uyenza drink Limina awubaba. Isikhwama sami! Isikhwama sami! Hamba. Baba uzomlimaza kodwa yini ngale ndoda? Awu kodwa baba wabanjani? Wena. Ubiza abangani bakho. Hawu baba. Uthi abazobulela. Ubezongisiza nje ubezongisiza fanele ngize ngibulawe inyoka le ekhaya mina. Uyazi ukuthi akuyona inyoka leyibulele. Bekuyinyoka, bekuyinyoka. Bekungane yami le. Ingane yakho. Usuneyingane Yabo eziyinyoka. njengoba unemali ekhaya. Ile nyoka. Oyibulele wena. Hawu baba, kanti uthwele yini? Nilahle. Silahle lapha ezaleni inyoka. Hayi baba bekuyinyoka, ngiqinisile bekuyiyona. Silahlile baba. Hawu. Baba ungisabi emahlathini. Ufuna ukungibulala yini? Hawu, amahlathi anjena. Lalela. Yekela ukuphapha kwakho. Angikubulala. Ongilandela. Nale siyakhona. Ungafiki phapha. Mina uyokhuluma lesa. Ngiyaxolisa baba bengazi. Lilo. Mina uZuma umsholozi. Maphume phethe. Cela uvele emlilo. Ngize ngokuzoxolisa kule ndawo. Mlilo. Ngikule ndawo mlilo. Wena owenza amadoda angenamali abe nemali. Ngisho amadoda angenamuzi aba nomuzi ngenxa yakho mlilo. Ngithi ngicela uvele mlilo wemali. Ngizoxolisa ngesenzo esenzekile umntwana obunginike yena. Ngithi cela uvele. Ubekwa yini la? Hey Mlilo, ukuhlupheka. Ngizocela nje unginike omunye umntwana Zuma. Zuma, ngikunikezile umntwana. Wambulala. Usufuna omunye futhi? Hey, kwaba yiphutha ngangekho ekhaya. Zuma unkosikazi. Zuma ngeke Zuma uzoganga ngami. Kodwa lento Zuma kuzomela siyilungise. Yebo Mlilo. Ngilalela. Zuma, muphi lo obulela ingane yami? Ukhona Mlilo. Yabona Zuma, lo obulela ingane kuzomela uzoshona ukuze uthole enye ingane. Ngeke uyithole enye ingane engashonile lo. Uzo 7 days Zuma. Eshone khona uzothola enye futhi wena ingane. Ngezwa Zuma, ngezwa Mlilo. Zuma futhi akuphelele lapho Zuma. Kuzomele kube nenkomo ezintathu ezizohlatshwa. Kulezi inkomo ezintathu Zuma ezizohlatshwa, ungathinti nane elilodwa iqatha. Ngizwa kahle Mlilo. Wena owakhula belibele. Wena mkhando wamanye amadoda, wemizi yamanye amadoda. Wenza izichazo. Zuma ngifuna nokunibona Zuma, hambani. Uzoyifica ingane isikhona futhi ekhaya. Izoba khona ingane ekhaya. Hambani, hambani, hambani. Phumani, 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 phumani. Njengoba ngisho-ke makhelwane, undodakazi wami akaphilanga. Selokhu angixoxela nje ukuthi washaya inyoka la ekhaya. Akekho right makhelwane. Awu makhi, wake wangisiza undodakazi wakho. Ngabe nangifica nje senizwa ngendaba ukuthi ngigulewe inyoka. Engakanani inyoka? Hayi wayishaya bandla, wayishaya wangisiza. Kahle-ke makhelwane. Uyazi ukuthi nginokusola ukuthi umyeni wakho uthwele. Kusho ukuthi undodakazi wami ushaye inyoka engashawa. Ngendlela anguka ngayo. Hawu lutho makhi, amazwi amangaka. Hayi akuyona eyokuthwala. Akuyona inyama, inyoka nje ejwayelekile. And abantu into engiyisolayo bathi kwakufanele siqale siphose ishumi kuqala. Imali ecwebezelayo ngoba leya imali inyoka yenhlanhla. Uyayibona leyo? Akathwele ubaba. Kodwa-ke ngizomazisa ukuthi kade ufikile. Hayi, kulungile ke Khelwane. Kulungile kodwa nje Khelwane akuhle. Akuhle sisa, akuhle akuwona amaphumela okukhuluma ngakho. Mhlambe nawe bungafika ungazibonela ntombazane. Akukuhle neze sisi. Hayi ngizofika, ngizolwakho usuku. Ngiyakwazi ukugulelwa nami ngake ngagulelwa manje. Ngizofika, ungakhathazeki. Hayi, yabo nje mfazi. Uyaphila indoda yakho. Kodwa umuzi ungaka. Nocingo lakhona sishawa ogesi sichokha ogesi kodwa uthi indoda yakho ayithwele le ndoda ithwele lo mfazi nje animazi indaba zabafazi nje abamthandayo ufika indoda yakhe lo mfazi akahambe. Ubaba uZuma angisamthembi neze. Uma kwenzeka kwenzeka noma yini kumina ngenzela ukuthi ngibe nginitshelile mngani ukuthi khona inkinga ngoba nimazi ubaba uZuma ukuthi uthwele. Ngiyakucela mngani. Awume mngani. Hayi, ngeke mngani. Sobe sikhulume noma sowaphathaphana ntambama. La ngifika lo baba angazange izwe. Awume kancane ngokulala. Kade kukhona uma wentombazane leyo yangisiza la ukungishaya inyoka umakhelwane emkhumbula. Ngiyamkhumbula nkosikazi. Hayi, kuthiwa akaguli. Uyafa, uyabhuquza. Basola nanokuthi sithwele manje. Manje baqala ngizwa umuntu othwele. Hayi baba, oyithatha kancane lento. Phela lento inobungozi. Ngoba manje uzohamba efafaza yonke le ndaba ukuthi wena uthwele bese sishiswa nalomuzi. Baningi abantu bethwala. Bese kuyimina sekuthiwa ngithwele. Yini inkinga? Zama noma kuyimadlana okungcono ulento uyomnikeza khona ezovala umlomo. Uyayibona? Ngicabanga-ke nje angikhathi ngikhathele kuwena. Ngikuzwile lokho. Usuku lwami belulude. Ngikuzwile lokho obukusho, ngizwile. Ibhenki wonke ama-akhawunti afrizile. Hawu, shwele indaba engaka. Sizophila ngani baba? Ingakho ngithi Sizokwenzani ingane ekolishi izokhokha ngani? stress sami silapho-ke. Hayi ufanele ukukhathala. Hayibo, iyakhathaza phela lona indaba enemali nje. Phakathi isuke inkinga. Kuyimanje angazi ngenze njani. Yho, into ezothiwani? Zuma. Zuma. Oyi. Imina umlilo. Hey manje. Yebo mlilo. Cela ungikhumbuze mlilo. Angishongo ukuthi umhlaba wami. Washo mlilo. Angishongo ukuthi ngitholakala noma ikephi. Awushilo mlilo. Lalela Zuma. Umuntu washaya ingane yami ustrong kakhulu. Abafana bami babuya kuyena. Bayahluleka. Sokwenza njani mlilo? Ungasho ukuthi sokwenze njani. Buza ukuthi ngizokwenze njani. Ngenze njani mlilo? Ngoba ingane yami ishayiwe. Okusho ukuthi fanele ngikhethe oyedwa phakathi kwenu ozohamba. Ayikho indlela mhlambe mlilo esingenza ngayo. Ngoba kunzima. Zuma kukunina ukuthi nibonisana kanjani kodwa ufuna wazi ukuthi oyedwa wena uzobe umnikelo. Khumbule Zuma akukho la ngingatholakala khona. Mhlambe mlilo ayikho indlela esingaqhamuka nayo ukwenza ukukhokha sacrifice enje. Zuma elami elokugcina. Hey, ngiyakuzwa makhelwane wami. Phela bese ngilokhu ngizwa mahemuhemu ngamahemuhemu nawe uyabazi abantu. Sengithi ake ngizwe mathupha ngizoyizwela mina kuwena ngingaze ngikholwe into eshiwa abantu. Khelwane kona kunjalo. Kunjalo ntombi. Ingane nje igwinywe inyoka. Kahle ngibo. Yebo. Kodwa ayi makhelwane uthi kodwa akukho wasemndenini owake wahamba wangena emanzini mawuthwasa ngeke ngizwe phela nalaba bamanga laba baqamba amanga ukuthi hayi baye bethi impela umuntu uyaye eshona emanzini abuye hawu segila imakha. Hey Khelwane angikhumbuli emndenini wethu. Angikhumbuli ngizwa ukuthi khona owayeyinyanga noma owayesangoma emndenini wethu. Hey makhelwane kubi ngoba phela bese ngizothi hayi impela umuntu usezojabula uzobe edla inyama ifinya ngendololwane bheka. Hayi lutho khelwane akunjalo. Hey makhelwane angiqondile ukuthi kona ungaze ungibheke kabi ngathi ngihle kusizi lakho ukuthi phela umuntu useyathatha uyabeka. Kodwa munye umuntu ongasambikela le nkinga umdali. Nawe uyalazi izwe kuthini makhelwane. Ngiyacela siphakame sikumbikele ungaphezulu kwakho konke. Nasivaleni amehlo. Baba uNkulunkulu onamandla mdali wezulu nomhlaba. Kuwe baba ngiletha umntwana wakho moya ongcwele uwena owaziyo ukuthi uphi. Shaka lapho baba moya ongcwele fire. Let it rain moya ongcwele buyisa umntwana wakho let's go let's go izinto zaNkulunkulu. Amadimoni siyawaqalekisa moya ongcwele. Fire fire umlilo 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 hawu moya onamandla sithembe wena nkulunkulu onamandla akekho omunye unkulunkulu esingaya kuyena ngaphandle kwakho moya ongcwele ngiyakuzwa jehova aleluya moya ongcwele umlilo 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 amen Amen amen. asingakulahli ithemba makholwane heyi uthixo emuhle mkhulu ngiyawuzwa umoya womntwana ukuthi ukhona umntwana usaphila amen hayi sizomthola umntwana makhelwane ungalilahli ithemba qina edolweni ntombazane Hayi makhelwane ngiyabonga ntombi. Ngiyawubonga umkhuleko wona impela ebe ebengudinga kulesi sikhathi samanje. Ngoba ngididekile angisazi ukuthi kufanele ngithatheni ngihlanganise na. Ngiyabonga kakhulu makhelwane. Akukho kuhlula uNkulunkulu akukho. Hey, angicela indlela-ke ngoba hayi umuntu usemele ayolwa namabhodwe akusaphuzanga neti kodwa phela inkinga yiningi. Amen. Nibe kahle makhelwane. Hayi lungile makhelwane. Uzwe ngubani? Umakhelwane wakho ukuthi ingane igwinywe inyoka. Hayibo, uyazi le ndawo izohamba nje nomlilo njengoba sekufike lona. Wogcina phela lona endaweni, iy'ndaba zabantu zazi zonke. Eyi angazi sisi angazi. Uyazi le ndaba izogcwala emumeni yonke. Yonke kumbheka phansi bazolazi le ndaba ukuthi ingane yakhe iginywe inyoka. Uyithatha kule nto. Angiyazi sithando sami angiyazi uyazi ukuthi ngabe uxakekile nalo ufika nokwakhe nalo uyafike nokwakhe ukuthi uyithathephi nje angazi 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 nanokuthi-ke nje uwumuntu okhulumayo bengingazi kodwa manje sengiyabona ukuthi engathi iyakude. Uyazi kwayilo mthandazo awushayayo uvele waphelela lana nje angeke nje uNkulunkulu lo wexoki. Hayi mina ngiyamsaba nje kabi lo mama. Angazi-ke sithandwa ngimazeli lutho-ke mina. Hawu umngane wakho vele. Umakhelwane phela uzothandaza nje njengabanye bonke abathandazayo. Ngeke ifike ndawo lento yakhe. Hawu uyambona nje uyabhuqa lona. Uyabhuqa ayikho lento. Hayi asilinde sibone mntama asilinde sibone khelwane ukuthi kuzohamba kanjani mina nje uma ngithola ingane yami. Hey yabo lento izobhebhetheka. Kuzoba umlilo wamaphepha. Akuyena umuntu okutshela indaba abantu. Awu bamba ifoni. Awu. Unjani? Hayi bo kwangathi udown nje. Hayi ngiza nezonyakazisake. Uthini uyambona umathanda imizi yabantu? Ehhe uzanele. Hayi ngiphuma kubo ntombi. Ima awu nawe yazi le ndaba awusangihlephuleli. Leyo ukuthi uyagwinya inyoka. Hayi ke ngizwe from the horse's mouth. Ngiyakutshela kakhala umfazi. Hawu bengizokwenza njani? Bese ngikhuleka phela nami ngizenza into uJesu uJesu uJesu. Ngikhulumile imbe engathi kuzovuleka amazulu. Hayi wazi mina ke. Hey hey phela wena ngiyakwazi unjalo. Asingayiqedi efonini. Beka amanzi eti. 2 minutes ngilapho. Ehe.